7, talk too early. Oh, Indaba, talking my business isintu, nazo zonke indaba zabasha. Right, it's called unyaka omusha 2020, and abantu abaningi who have taken steps to find ways to start afresh. Nasempilweni ke kubanjalo. Sikhulumela about relationships last week when you show, and we do know that for some people this would include ukuhamba belaphi bendabuko just ukuyoyihlambulula, abanye benza even imisebenzi emakhaya becela inhlanhla belungisa konke. So namhlanje ke on the show sizobe sibheka indlela ongayisebenzisa zokuthi uyitholele inhlanhla nanokuthi uyiqinise nje. Ukuthi umuntu aqine ngabi nasinyama izinto zimhambele kahle makhona mhlambe nasemabhizinisini izinto ayifunayo this year kube ukuthi iqala unyaka ekutheni ikhambe ngaleyo ndlela. So this is what we are discussing namhlanje. We have expert ne author eindabeni zesintu umlekeleli mbanjwa. Mlekeleli sekumukela Khathini. Sohlaza ngibonge kakhulu umne wethu angibabingeleleka abalaleli bendaba yesintu ngikubingelele nawe umne wethu bese ngibingelele ngapha kwesokuphonsa umne wethu ngamgcina ngonyaka ophelile udokotela omkhulu. All right, sure. Umlekeleli mbanjwa bese sibake nodokotela ophina beyumfundisi udokotela Khehlelela sakubingelela dokotela. Ndumandumane yadume sizweni isihlahla somdlebe nondela mzimba ngeke ngiyiqede indoda ayiqedwa kodwa ngibingelela abalaleli beGagasi FM ngibingelela nawe bhuti Alex ngithi ngisaphila ngithemba ukuthi nabo basaphila. Siyabonga kakhulu. Mafuna kuba ingcenyelo lohlelo we are inviting you to phone ku 0861 596 596 0861 596 596 Twitter, Instagram Alex Mthiyane, and on Facebook is khona as well. Nakuyona le show azubuka nje ivideo yayo kwi YouTube Gagasi YouTube account Gagasi FM. Lema comment la izanza siza because makukhona imibuzo engaphendulekanga ngendlela kuyishow elandelayo siyakwazi ukuthi siwathathe. We welcome you wherever you are. Now you can catch iGagasi kule app entsha iGagasi FM. Tshela ke omunye utshele nomunye. Asiqale ke qaleni la mhlawumbe ngaqala kuona nje lamlekeleli. Ngokwesintu umuntu angakwazi kanjani ukuthi ayidonsele inhlanhla ayiqinise ngaleko ukuthi azadinge umuntu oyinyanga. Umbuzo wami yithi kufreeze kanje ukuze uzowuthola kahle ngoba wena awulaphi. Sikhona isidingo sokuthi ngizingiye kumuntu owumelaphi ukuze ngibe nenhlanhla izinto zami zihambe kahle la beyibheda khona siqonde. Mina Sohlaza ngizosikhuluma isiminya mne wethu kukabili. Kwesinye isikhathi lehloko angiqale la ngiyasithanda kakhulu ngoba sikuphethe kokubili isintu nangokukwelapha. Yeah. Kukabili Sohlaza. Kuyenzeka Sohlaza umuntu uthola ukuthi uzoya emsamo. Yeah. Ngenhloso yokoshisa impepho acele ethongweni azicelele. Kodwa uthola ukuthi Sohlaza ekukwenzeni kwakhe lokho ukwenza phezulu kwamavununu akhona emsamo. Okay. Ngisho ukuthini? Mhlambe kubo babaphehlela amanzi amnyama. Uzowenza lo msebenzi bese manje ungabi impumelelo kwesinye isikhathi izinto zivele zibaphendukele. Okay. Ngoba kukhona umkhubo owenziwe phakathi kwekhaya emsamo wakubo. Okay. Lokho ke Sohlaza ke ikona lokugcineke manje sekuholele ekutheni lo muntu afuna umuntu owumelaphi wendabuko ozokwazi ukuthi amlungisele leso simo ababhekene naso sokuthi baphehlelwe amanzi amnyama. Noma yini ongathi uyayenza uadvise ukuthi okwenza ukuthi nokuthi but mangabe ukuthi umsamo wakini usetshenzwe kanjalo ngeke kulungele ukuthi. Angeke Sohlaza ukwazi ukuthi wenze lutho uthola ukuthi omunye inhlabathi zamathuna ziciyiwe. Yes. Baphambanisela ayikho into ozoyenza lapho. Kodwa ke kumuntu Sohlaza uthola ukuthi umsamo wakhe uvele uhlanzekile. Uyakwazi ukuthi ajule bese ahamba emsamo afika azicelele inhlanhla ukuthi amathonga amkhanyisele kuloko asuke kufisa. More like athi umuntu nje kona uJanuary inyanga yimbi man awuzama ukungifakela imali ethile lapho kanti iaccount iku minus leyo mali vele icwile emgodini so ingabonakali. Angifela Khehlelela nangoba nje eyishaya la ngokuthi umsamo ubalekile but kinineka ezabalaphi bendabuko. Iziphi indlela ezikhona o advisor ngaza abantu mangabethi umuntu ngize nje kuwena Khehlelela ngifuna uqondisa izinto zami mhlambe kuzoshoka ebhizinisini ukuthola umsebenzi kade ngangufuna uthanda longihambeli kahle umndeni wami njalo. Okay. Okokuqala we need to be honest kubantu as abelaphi bendabuko. What I'm saying njengoba ngithi we need to be honest kubantu kunenhlanhla umuntu azalwa nayo. Angithi wake wezwa kuthiwa umuntu uzalwa embede. That's a topic for another day. Yes. Of which vele uzalwa nayo kwesinye isikhathi into yakhe
kushoda ukuthi kufanele iqondise ukhehlelezi mayifika athi you know what njengoba uze kumina ngudokotela futhi ngumfundisi lento yakhe idinga ukuthi kubusiswa amanzi ukukhulekelwa amanzi then vele ikhona noma idinga isiko imbuzi emhlophe ebese yenzela isiko vele wazalwa nayo bese siyayimbula kukhona omunye umuntu ngike ngenza example ngathi mina sihamba uye ka BM fike ngithenga iBM then I decide ukuthi ngifuna ukuyisporta ngiyiphimpe baye basho kanjalo amandiya uyiphimpe ukuthi ibukeke then ngifake isoftware igijime kakhulu so nomuntu ufika kumina maybe normal ethi ngifuna ukuthi mangiya ngiyobid tender leli tender liphume nami lokho suke sesifake extra izinto ezi extra zikhona inhlanga esifakayo noma kugcine sekusetshenziswa maybe igubhu hayi masithi igubhu kunezinye inyanga ezizwa kabi noma abanye abantu abathi we mayisebenzisa igubhu vele kunezicubu zabantu no awukho umuthi osebenza ngesicucu somuntu mina according to my knowledge ungabona usufaka isicucu somuntu kufanele uhlanjululwe into vele umuntu uyena yedwa uyithunzela iminyama so I don't believe ukuthi uyasebenza. Okay, si baneyinkinga siye la siya khona because sisuke sifuna imphumela ezoshesha la mangathiwa ngempela izinto ihambe ngendlela abantu ke benza lento batshela yona khehlelezi kufanele kube isikhathi esinganani umuntu ayilindayo ke bese ebona ama results ukuthi ke hayi sengiyile kule ndoda ngihaya ngomhla ka 15 ngiyabuyela emsebenzini mhla ka 1 February. Okay, that's a good question. Mawuthi wena isikhathi esingakanani it depends ngedlozi lomuntu ukuthi li responda nini kanjani likhona idlozi othi mawufika kukhehlelezi limthandile ukhehlelezi ngakunika umuthi namhlanje kusasa uyasebenza that's isalamusi kuphela ethi mawufika bese uthi namhlanje uthe ufika yasebenza kwa imanje usasegcekeni lento obviously into engekho normal umuthi uya ngedlozi umuthi unika isikhathi mawuthi maybe isikhathi esingakanani a week or 5 days uyaqala that is why sithi gquma 5 days noma gquma 3 days depend ukuthi leyo nto into esikhathi esingakanani. Indaba Gagasini 0861596596 sikhuluma lana dokotela Khehlelezi kanye ke nomnumzane umlekeleli mbanjwa athi nama questions onawo kumbe uPaula nje ungaba nakho kulesihloko esikhuluma ngaso sikhuluma la ngendaba yokuzihlanza yokuyihlambulula yokuzenza ukuthi ube nenhlanhla izinto zenzeke kahle kuwena ikhonto njalo yenziwa kuphi kanjani yini okumele ukuthi uyigweme. Now umlekelela uyichazeke lena ngizosebenzisa le example yenziwe uKhehlelezi khona manje siba yi3 siyabhida sibhidela itender okay o siya kwi job interview sibathathu bese ke osibisi esekhetha ukuthi ayikhehlelezi khona ezomgeza amenze konke lokho singakuthatha ngokuthi uchithile because laba bayi2 bahambe beyibo bephethe their CVs na yonke into bafika ku interview bakhuluma istory sokuthi bawazi lo msebenzi wena umuntu wesithathu even kungathiwa nawe usezingeni labo ngokwama qualifications na experience but ngenxa ukuthi usuphume kumuntu enyangeni noma kwisangoma then khona ukuchitha okuthile okwenzile ukuzokwazi ukuphumelela. Sohlaza mina ngokwami alikho icala sohlaza kulowo muntu ohambe waya kumuntu osizayo ngoba imphumela esuke siufuna ukuthi wenzeke kuthina sonke masihamba seku interview ukuthi sithole umsebenzi lo muntu njenganje ehambile waya kudokotela wafuna ukuthi amgeze mhlawumbe uqondile ukuthi abantu abakuyena egazeni bangcolile wathi uma efika kena wafika mhlawumbe akubona lokwamnikeza izinto zokuthi ageze yena uma kugezeka yena sohlaza nabantu abadala bamembethe nabo sebeyagezeka kulula ke lapho ke lo muntu ukuthi uma efika ku interview bese labantu labazabe interview bakwazi ukuthi bambuke bamthande futhi babone fanele ukuthi uyena kufanele uthaqashwe ngoba kuyenzeka sohlaza uthola ukuthi umuntu ufundile waqeda kodwa uthola ukuthi abantu ahamba nabo abamembethe abahlambulukile kusuke kufanele ukuthi ke lapho ke umungazi uzobahlambulula kanjani hamba uye kubona abantu abasebenzayo bazokunika umhlahlandlela bese bageze wena nabo bagezeke bese izinto zakho ziyakhanya. Okay 0861596596 ithi ngithatheke nami umbuzo la Khehlelezi uzophendula nomba nje futhi ngizomnika ichance ukuthi awuphendule njalo khona into eyivele la manikhuluma nikhulume ukuthi umthandazo awuxabani nemithi awuxabani futhi nesintu khona yini mhlambe okwenza okunye kube weak kumbe kuphuphise okunye umthandazo owenziwa umuntu ebesebenzisa umuthi futhi umthandazo uyawuphuphisa lo muthi ukuthi ungabi nawo amandla uma uthandaza ngeke uNkulunkulu ayizwe umthandazo yakho ngoba nakho uphinda usebenzisa umuthi futhi. Okay all right ngicela ukuyiphendula ngithe mina ngizoba honest eqinisweni ngiyinyanga asingaphendulini ngoba
sinyanga sifuna abantu beze kuthina asikubeke nje kucaca iqiniso eqinisweni ukuthi vele umuthi angeke usebenze uNkulunkulu mayengafuni ukuthi lo muthi usebenze uNkulunkulu yena ophezukwayo yonke into owadala isihlahla wadala umuntu wamphefumulelo wathi phefumula uNkulunkulu yena onika amandla umuthi uthi lo muthi awusebenzi uma ngikhuleka ngithi uNkulunkulu kaIsaka uNkulunkulu kaJeremiah uNkulunkulu kaJakobe uNkulunkulu kaMoses ngibiza obaba mkhulu laba abantu obaba mkhulu esengibabiza amadlozi velo Jacob no Jeremiah uNkulunkulu kaShaka senza ngakhona noDingane sengibiza na umkhulu bami ngiyabaxhumanisa ukuthi abaxhumane phela lento ngicela ukuthi lento engiyenza la lo muthi lo usebenze kulomuntu that is why nesigebengu masizophuma sithi baba uNkulunkulu ngicela ukuthi indlela yami ikhanye la engiyakhona siyoganga sukuthi uNkulunkulu is the overall but into engisho ukuthi hayi ukuthi phela mawuthandaza wena uzothi ngomuthi mina ngithi sithi ake sibone ukuthi ubani ozoshaya uzohlula cha ngizokuhlula wena umthandaza vele ngizokuhlula makuthi siyajikelana wena uza ngomuthi mina ngiza ngomthandazo vele ngizoshesha umuthi uyashesha uNkulunkulu uyashesha ukuzwa aphuzi wenzani ukuphendula kodwa kufune ukuthi wena uhlale nje ethembeni ukuthi impendulo yakho iyazi okay ukhethelezekela umbanjwa ngokwasethongweni ke wena sohlaza nakhona futhi kuyashiyana ukuthi nalithongo leli olisebenzisa okonye wena elikwembethe liyawemukela yini lona umuthi ngoba omunye umuntu kathi umuthi kuyena usebenzi bese athi nje ungayi kulowa muntu umuthi wakhe awusebenzi kanti ithongo lakho uthola ukuthi alihambisani nomuntu okay bengithi uzoyena kuleyo ukuthi if kuukuthi mhlambe ithongo lakho ugogo wakho uyamazi bekade sonta enesevatho saseweseli njalo njalo but mangabe eseyithongo useshintshile manje usucommunicate naye ngokomuthi kanti ubumazi vele ukuthi bekumama wejoyina all along kwenzeka kanjani lapho indaba phela sohlaza isuka lapho ukuthi abantu abakwembethe wena ngenkathi bephila emhlabeni bebephila behlobo luni ngoba nangale basazoyiphila leyo mpilo ingako ukuthi umuntu othola ukuthi kade phatha izikhwama nezikhwama zakhe mhlambe ezinyanga uma sehambile emhlabeni ukafisa ukuthi kube khona umuntu ozomphathela lo umsebenzi akade wenza ingako ukuthola ukuthi ke umuntu uzoba netho ngokuthi umuthi aluthandi mhlambe nolikholelwa kakhulu kwiziwasho ingoba vele nalali kade ningakholelwa kasekuqaleni emthini sure senzo well mangabe uthi uphendule kanga ngokugculisayo ngizokushiya ezandleni zakho ukuthi ushaye follow up question na ku Twitter sikhona Alex Mthiyane Facebook page Indaba with Alex siqala kusenzo Ngcobo wase Hammersdale hello senzo yebo njalo baba ishosho bhuti ziyaphila lezi insizwa akasibona namhlanje ukuthi singakwazi ukuthatha abalaleli abayi10 all right sure senzo okay lana ngike ngafuna ebalini ngodlule la waseyakhuluma ukhehlelezi wathi kumele ngigeze idala zami ngigezile idala zami bathi ngawusebenzisa umuthi emva kwalokho kodwa nginenkinga yodwa kwathiwa ngathola umeqo isineza mfama sidibenze ngofuseni umuzi kahle so namanje nje akwenzi kulutho angazi mhlawumbe noma kukhona la ngishoda khona ufike nini kwafika kukhehlelezi cha ngikaze ngifike awukazi ngagcina efonini okay asenze kanje baba awuzama ukuthi uthola isikhathi umuntu ofone emsakazweni ngimkhokhisi babu Alex ngiyaye ngithi ngifuna ukukusiza mahalo ukwenzela ukuthi ubuye uthule ubufakazi ngizokusiza free of charge zama ukufika kumina baba yeah okay sure let's remind you ukuthi sikhuluma ngani namhlanje njengoba uqala unyaka usibekele ukuthi uzokwenza ini ngokwesintu ukuze izinto zakho ziqonde ikhona yini imithi edinga ukuthi uwenze into ethile mawufuna izinto zakho ziqonde or avoid ukuthi nokuthi siyishaka kanjalo ke namhlanje yona topic yethu ke la sinokhethelezi kanye nombanjo ethe njengoba uqala unyaka nje bonke abantu baqala ama chapter amasha njalo but nala kwezesintu mawufuna ukuthi ukhanye izinto zakho zibe right uyidonsele inhlanhla ususisinyama nakho konke lokho yini okumele uyenze ngokwesintu sithatha nawo anonymous Hillcrest sabona anonymous hello welcome to Gagasi sis yebo njani yes baba estudio lapho mina besinenkinga ekhaya ngesisongo ukuthi mhlawumbe makuhlola ngiyohlola kuthiwa ubaba akasikhulisanga izinto zethu ingakho zingaqali akasikhulisanga so besibaningi kamantombazane ekhaya ubaba into ayenza wavele wahlaba inkomo yayodwa wasihlanganisa wathi yakuhlanganisa sonke kodwa ke wakhuluma nje emsamo washo impepho ayikhulisa lokuthi mhlambe kuumulo kanjalo wasihlanganisa nje inkomo eyodwa ayihlaba
wathi uyahlanganisa uyasikhulisa kodwa manje still izinto zami azicaci nanokuthi ke benginobaba beingane ehlukene laba babili ngase ngivele ngasazwani lo engihlale naye kakhulu wasehamba emhlabeni nalabanye bayihambela nje ngendlela zabo nabo kodwa ngasi ngasazwani nabo manje ngageze ekhaya lapha kababa wengane ngikathi iqedwa umncwabo khona basinika khona ngazi noma kwakuwamanzi aye nomuthi mhlawumbe okugeza noma kodwa khona lawo manzi aye nento ethile sageza ngale lo suku lolo mqedwe umncwabo manje still izinto zami salokhu nje akukho okucacayo ngiye ngaya kodwa kubabukhehlelezi ngekhenya so kusayiwa amandla ke angakabuyi. Okay. All right, nginothi izinto eziwu2 oyishoyo la sisi ukuthi ngesikhathi ubaba enikhulisa wanihlanganisa nonke niyamantombazane and futhi anangaye esigcawini waseyakhuluma emsamo. Yeah, Sohlaza uyabona uma ethola kubantu ababona ukuthi abakhulisiwe uyabona kona ukuthi ngempela ubaba na indlela enza ngayo yarojwa lento ngoba ukukhuliswa kwentombazane akuwona kona umemulo iloko ekuthiwa umhlonyana ngoba ngenkathi iqala ithomba ingane yentombazane isuka isingene esigabeni sokukhula bese kuyakhuliswa ngeemfundiso ezizoyakha kuqala yona ngokuthi emqondweni nayo ikhule kuqala bese kuphinde kubikelwe nethongo ukuthi ke lengane isikhulile njengesithombile njengamanje ingane manje sindala bese bayicelele nako konke njengomuzwa nje ukuthi nabantu bayangena kuyena bayaphunyuka ingoba vele ithongo lesamthatha njenganengane kufanele ukuthi benzelwe umhlonyana ngendlela ekuyiyona lokhu ke kokugeza Sohlaza uthi bakunikwa nako futhi akuphelele uma kushoniwe ukugeza ngembuzi umuntu ke kufanele ukuthi kutholakala imbuzi bese bageze ngomswane nenyongo negazi mbijana. Okay, uphendulekile siyabonga kakhulu sisi hoping ukuthi uzokwenza lokho uthathe nje nama numbers mase iqeda lezi insizwa egcineni. Otho ngathi nangu umuntu anonymous kwindaba yebo nemlala senjani shop uthi sekumukela siyaphila ngibingelele nalapho ihambele sestudio. Amen. Yebo. Inkinga lana kushuthi kuvala unyaka ngangithembile ngoba ngiyile lapha kubaba ukhehlelezi kuvala unyaka nawe baba Alex sakubona ke lapha siyabonga. Nganginethemba phela ukuthi nami phela umoya uzoza ngakumina yabona. Kwasho ukuthi kodwa manje uze kanjani umoya uzoprofet. Oh I see. Nami phela nami ngile kahle unyaka phela nami ngizazi ukuthi kwenzakalani ngami kodwa kuba ukhelezi wathi singaphatheka mangakufikanga kuwena ungaphatheka kodwa ngaphatheka kabi mina ngoba yabona inkinga enginazo asenze kanje futhi ngafika futhi kuwena baba asenze kanje ukuze sisheshe siyiqede lento awufike nje ukhehlelezi mahali ungaphathi imali fika mahali ukwenzela ukuthi lento ngiyikhiphe enhlizweni yakho yabona ngingajabula kakhulu babukhehlezi ngoba ngangafika vele nakuwena nakuqala ngiyabonga baba. Thank you baba. Ngiyabonga kakhulu. Sure. There was a year end service yenkonzo eyayihleliwe so ke bangangiplay me kwakugcwele kakhulu. Yes kwakugcwele but ngikwazi ukubathinta bonke more than 800 people ababelapha. Yeah. And lento buyisho earlier on le yokuhlangana kokukholwa nesintu ukuthi akuxabani ngiyazi ukuthi nakho kuyi debate ngokwakho but ngifisa ngelanga sikubheke nakho lokho because kukhona abanye abazothi well maseke uhambe ngalokho akufuneka ukuthi uhambe ngalokho. Indaba eGagasini 0861 596 596 ungakwazi ukuthumela ke a voice notes kwi number 078 934 2827 078-934-2827 and ungathumela futhi kuyona i-app yethu le Gagasi FM mangabe ufisa ukubeka umbono wakho. Sikhuluma ngendaba yokuqala konyaka yini ezenziwayo ngokwesintu ukwenza izinto zakho iqonde zihambe kahle njengoba umuzo nje lomthetho esanda ukukhuluma naye khona manje. Ezinye inhlelo esizenzayo like Gagasini la sikhuluma khona ngendaba yesintu ama videos akhona ku YouTube na ku Gagasi nje ungatype uGagasi indaba uzokwazi ukuwathola lawo ma topics and namanye ke esiqhubeka nawo uzokwazi ukuyithola i-show i-recording yakhona kungakwazi ukuyithola kusasa lokho kusayo izinto esikhuluma ngazo. Asathe umdunkosi Dlamini kaNongoma siyakubingelela. Yebo unjani mfethu Alex? Siyaphila mfethu nazi insizwa. Yebo uyaphila uNdwane. Amen baba. Yebo kunini ukufuna kunini na mfethu. Inhlanhla songitholile.
Yebo ngithi ubaba uNdumane ngibonela into zami kodwa ngizoqala ngokuthi ke nginenkinga la kade ngazi ukuthi umama wakwaNkosi kade ngazi ukuthi umama wakwaNkosi kwahambile kwesikhathi kwafika ikhehle ebusuku lathi ngaba kwaNyambozi manje angazi ukuthi ufuna ngidideke ngenze kanjani ngoba into zami ngiyafuna ukuthi ngizenze ukhona umama ongenzelayo zona ngoba ngike bangivala emsebenzini ngaya kulo mama ufika ngivulele base beyavula bangathi ugogo okimi ugogo akafuni umuthi bathi ngisebenze ngamanzi manje ngicela ukuthi uba uNdumane engikela ukuthi siphi isibongo ngasebenzisa ngoba bathi thina singaba kwaNyambo ngoba lafike yasho likhehla lithi singaba kwaNyambozi mina ngikhulele kwaSibiya yebo okay imanga mfethu ngiyasiza isitori sakho umbuzo wakho uthini kahle hle yini ofisa ukuphendula kuyona ufisa ukwazi ukuthi isibongo sakhe esiphi isibongo sakhe sasekhaya angithi asihloli namhlanje no we can't do that but because we have a topic ehlukene besibize enye topic but uzokunika inamba eceleni ngoba siyaqala siyahlolisa how do we say no to omunye olandelayo besakhuluma nje ngezinto zokuthi wazi kanjani ukubheka izinto zikhambele kahle but esimene esifana leso la usebenzise khona isibongo esinye busuthola late ukuthi bekungesona isibongo esright leyo nto ingenza ukuthi izinto zakho zingakhambeli kahle ingakwenza but you need to be very very careful ungayi kumthandazi noma umuntu iya kumuntu omazi ukuthi ngempela uyawushaya umhlahlo hayi kancane and mayise ushayela uconfirm abantwini abawu4 because ukushintshisa umuntu isibongo njengamanje ngikushintshise sakho isibongo icala elikhulu kakhulu lelo uyicala kulowo mthandazo ushintshisile isibongo nakuwena futhi kuyicala nokuthi amabhadi lawo so kufanele kube very very careful that is why nami nginokubashintshisa mangifika ngithi wena wakabani but yoyenza iDNA test abuya confirm athi ngiyabonga dokotela ngithi nazoko so kahle hle kushuthi fanele abosebenzisana no home affairs kahle hle kufanele sekuyabaphoqa ukuthi beze mina sekushintsha ibonga so indaba ebucayi mhlawumbe sidiscuss ke liki lakho I hope uzophenduleka but ngiyexolisa kakhulu ukuthi we couldn't lokhuzana take uzothatha inamba egcineni ebese sekufonela 0861596596 mufuna ugodla igama lakho by all means you can do so anonymous market right kunjani siyaphila ngibulana kubaba amen okay listen I read something ku Instagram I won't mention lo gogo oyibhalile but uthena if ufuna imali you need to take a glass then you put 1 tablespoon of salt then you let it air for an hour then after that wash izandla zakho then you let izandla zakho air dry then uhlale ubeke le spoon sesibili usifake ngaphakathi lo glass then uyibeke ekhoneni lendlu for 24 hours masophele lo 24 hours uchithe lo sawoti down the drain or the toilet manje ke I'm a sister on a mission ofuna imali how true is this ngaze ngimosha usawoti wasendlini okay ngiyiphendula okay ngicela ukuyiphendula sisiwami okokuqala ayikho leyo nto bafowethu kufana nalento yokuthi kuhamba ukhipha imali yakho yonke uyisebenzile provident fund ubuye ushiye esigodleni sikakhehleli uzoyithola isiphi there is no such thing ayikho leyo nto nje angifuni nokuthi size sini don't even try or else mawungamthemba ukhehlelezi hamba uyitry uzobona uzoyisola usawuthi wakini ukuthi uwenzeleni leyo nto don't even try there is no such thing lo muntu bethatha ama chance ayikho leyo nto I've got nothing to comment but nje ayikho leyo nto all right so say confirm well but okay, to me you sound like you've tried it already not yet okay I was on the verge of doing it okay but who knows mhlawumbe njalo ngathola ukuthi desperate but what if ngempela abakubo bambhekelele ukuthi yona ndlela leyo azosimama ngayo kodwa imake but Alex ebezoyenzani le mali mayisithola ubuzoyenzani sisi mawusuyitholile Ay baba bukhehlelezi singusakhe registration ngomhlaba as in but Alex angazi bengisazocela ukuba winise yazi lo sisi befana simwinise bengizomwinisa nje 3000 rand ngoba niyambona udesperate azoyilanda khona la emsakazweni nizoyishiya la emsakazweni let's have a meeting with my colleague ngesikhathi sithatha break we appreciate generosity but kuna valid with your register shame
No, well, we appreciate that, but we will find a way because kunemgomo nathi esilawulayo competition. Mase competition kumele kube khona nabanye abanikezwe equal opportunity, but it's not a competition, it's a Christmas. All right, no, that's fine. No, that's fine. Much as umlekelele sinikeza incwadi yakhe kuphela ngohlelo sizonixhumanisa off air. No, we appreciate that. Kulungile sis, we have our numbers so nixhumanisa noKhethelisi. I'll hold you to that. Thank you. Thank you. Oh, okay. So inyanga kushuthi ibonusile la ngoJanuary, so feel generous. Yeah, okay. Ayintenhle leyo so. All right, sure. 1932 lalela indaba eGagasini, sikhuluma ngani namhlanje? Sikhuluma ngendaba ukuthi unyaka wakho uqala kanjani kahle, izinto zakho ezikhanye. Mhlambe bewumuntu obufuna uthola iadvice ngenxa yokuba desperate uthi faka usawoti kwiglass ubeke 24 hours as you call Gagasi and unikeza u3000 maybe yena lento esikhuluma ngayo ukuthi isebenzile lento yakho isebenza ngempela izobamba inyanga yimi sure olalela indaba siqala kanjani unyaka omusha ngezinto ezizosikhanyisela izinto iqonde mawuthi lo nyaka odlule ka2019 bewunzima yini ongayisebenzisa ukhona yini umuthi mhlawumbe ongakulekelela yini engaphuphisa lowo muthi ungathumela ama voice notes kuleyo appear to enter Gagasi FM sinane number entsha ke yama voice notes 0789342827 yona number ke leyo asithathe ke nangumlaleli uqala ngiyabingelela Alex nabo omkhulu lapho eGagasini hello la ngicela ukubuza ngisanda ukuthola nje ukuthi khona umuntu ongiphahlela amanzi amnyama uphendule idlozi ukuthi lize kabi kumina so zonke izinto zami zivalekile ungifake nanesilwane manje ngingenza njani ngoba impilo yami imile ngiyaya kuma interview kodwa umsebenzi angiyitholi amen bomkhulu okay dokotela okay ngithi uzoba wena manje all right asishaya kuyena dokotela all right yes uthi uyathola ukuthi izinto zakhe zivaliwe nokuthi baphehla amanzi amnyama yes kunendlela ke makuthi amanzi amnyama aphehliwe okuvulwa ngayo awuvele usuke wenze and then makuthi izinto zakhe zivaliwe kunenye futhi indlela lezi zinto ziwu2 they need to be very very careful kunendlela ukuvula izinto zakho kunendlela ukuvula amanzi amnyama of which mawuvula amanzi amnyama sekuthinta idlozi lasekhaya makuvaliwe izinto zakho zingavala nanoma ubani maybe uyisihlobo noma umngane but makuamanzi amnyama idlozi lelo okudinga ukuthi inyanga iconcentrate kakhulu edlozini so abe careful makuthi lento yovula angathi ufike uvula into zakhe kanti usevula amanzi amnyama lento ithinta idlozi la kubo kakhulu okay thank you sis I hope uyaphenduleka sithathe nangomnye umlaleli yes ngibonani but Alex hello nabo be studio ngicela ukuba anonymous sure hey mina inke ngayamba kithi hey yabo nje indaba yemsebenzi nendaba yama relationships ayikaze yake yasebenza ngike ngaya kumuntu osebenza ngomuthi lo kanje eminyakeni ngaphinde ngaya futhi kumuntu osebenza ngamanzi ukuthi ngikwazi ukuthola umsebenzi kodwa azange kuze kulunge lutho angazi noma ukuthi kubuye kushaye yini la emadlozini ngicela ningisize Sohlaza usisi mina bengingasho ngithi akakakhulume nomuntu owumzali kuyena ubaba uma ukuthi abazali bakhe bagcagcile uma ukuthi ukomalume akhulume nomalume yes umalume akathathe nje inkukhu zibe mbili ahambe nazo emsamo afika babikela abantu abadala ukuthi nayi ingane sifundile yaqeda kodwa manje umsebenzi ayutholi siyacela ukuthi ke lengane njengefundile nikhanyisele iwuthola umsebenzi uyazi Sohlaza ukuthola ukuthi phakathi komuzi abantu abadala bakhona abanye nje babengakholelwe esikoleni kwesinye isikhathi uthola ukuthi abantu abadala bakhona omunye umuntu badinga ukuthi babikelwe yonke into ayenzayo akubona bonke abantu othola ukuthi izinto zabo zovele zenzeke indlela esisalwe ngayo thina sabantu ayifani kukhona umuntu kodinga ukuthi izinto zakhe azibike emsamo uqala ngaphambi kokuba zenzeke manje mayizosala lapho uthola ukuthi umntwana ufundile euniversity waqeda bese abazali bangaye emsamo bafike babika bamcelela izinto zakhe zivele zime akakenze njalo nje enza inkukhu ukuqala bese ubaba wakhe ngikathe kwenza lokho bese abathembisa ukuthi uma umntwana utholile umsebenzi uyobuye sezobapha isithebe esikhulu okay siyabonga right sithathe nangomnye umlaleli seGagasini sawubona ukuthi ngaye kumuntu nobonayo wathi kunentombazana ethunini kumina kodwa manje into zami nje awuphatho akwenzeki ukuthi muphelo itoholela ngizoke ngilitholile ngalithola linye bo manje kuzoba na 5 years ku government njalo ngeliphela ngenze ngithole linye
akana bayihamba kancane into zami ngicela ukuthi ngenza kanjani esheshe because ngiyile ekhaya afe ngahlaba izinkukhu ngenza utshwala ngacela emsamo ukuthi ngicela umsebenzi kodwa kusathule. Okay. Kunenye into okuthiwa uma uzofika uode kwaWimpi i-order lakho be patient ulinde liyeza lo bhuti there is something big angiprophet kodwa kunento enkulu ezayo kuyena edinga ukuthi alinde nabantu bakuba ngabakhohle akakaza imali enza umsebenzi wembuzi nje straight emhlophe kunento ezohamba ibhoboke soon maduze uzongibonga futhi. Uqinisile udokotela lapho Sohlaza yini ngithi uqinisile ngoba uthi unawo umsebenzi usho njalo ngithi njengenawo umsebenzi kufanele ukuthi ke kube imbuzi kungabe izinkukhu ngoba amandla uvela unawo izinkukhu sukuzenza ngoba amandla usukungenawo enye into oyicela ethongweni kusuke kufanele ukuthi ulinde. All right. Number 1, siyabonga kakhulu. Ngabona ma Facebook comment, interesting one. There's a guy othi sefisa ukuthi sithole even abelaphi bendabuko abesifazane as well. That would be very interesting, eh? Yeah, in fact, we have our very own live station between 3 and 6. Clarissa, she's going to kill me. Indaba Gagasi, anonymous, in my respect. Sure, put it in. Yes. I mean, ngile respect manje la izinto zona bezingahambi kahle ngiyakuphilile uze waphela nje kholo kongene ingenzile lutho kodwa ke ngiyasebenza manje ngihlala phansi nje ngihlaziya izinto endlela ezenzeka ngayo asekithi ke ngoba ngiyasebenza ke ngibamba isilwane ngisondele emsamo mhlawumbe nami nempilo ngasiqoqeka. Yes. Usakhona? Okay, angazi manje ukwazi ukubona ukuthi ubeqhubeka ethini. Sorry man bhuti, but izinto bengamhambeli kahle wasemane vele zabheda kakhulu mayesebamba isilwane. Yeah. Le nto leya wasuka wagagamela kwakufanele aqale ahamba ayozwa kubantu abahlola uqala ukuthi yini enza ukuthi izinto zingahambi kahle, otherwise uyena owenze izinto zabheda kakhulu ngoba maybe bekusetshenzwe umsamo wakhe okuyiwona owenza ukuthi izinto zingahambi. Kwesinye isikhathi akufuneka uchithe igazi, mawuke wachitha igazi izinto zihamba zibhede kakhulu. Sohlaza ngicela ukujobelela la kumne wethu. Yabona uma uzokwenza umsebenzi kubalekile ukuthi uqale uhambe obheka kuqala. Ngalo umsebenzi uhamba obheka khona uzothola ukuthi lo msebenzi ozowenza azikho yini izihibe ezikhona uzothi uma uwenza bese kube khona inkinga. Kubalekile kakhulu lokho. Okay. Ulalele indaba eGagasini lohlelo sibanalo njalo ngolwesithathu. Njalo nje ngolwesithathu sidiscuss izinto zethu zesintu. Ingakho sithi indaba yesintu sibake nama guests ahlukahlukene nama topic anhlobonhlobo and siyakhuthaza na ukuthi usinikeze lawo ma topics singajabula kakhulu emailele indaba@gagasi995.co.za and le show ke ine video yayo njobe uyibuka khona manje ku Gagasi YouTube. Yes, nama comments la siyawabona ezansi and I like it man suke seniphendulana lapho ezansi. Yeah, sure. And the recording yayo yakwazi ukuyithola kuyona i-app i-podcast Gagasi FM. 1944 that's your time Gagasini. Now that isikhuluma ngendaba yokulungisa izinto zakho uma zingahambi kahle. Ama relationships esingathathi kancane. Ngizwile nje abalalela ababili bengena la agents. Kuyenzeka yini uthola ukuthi wena ama relationships nje awadon'ts. Uthola umuntu kuhlukana ngokusheshsha. Uthola umuntu even la ubusuthi uthembe khona kuvele kuphele kanti akulona icala lakho. Yeah, ngizothi mina yes kuyenzeka. Ukwesinye isikhathi uthola ukuthi uhamba noTikoloshi. Lo Tikoloshi uyona boyfriend yakho uhamba nayo. Ma ubhuti uhamba noTikoloshi uyona girlfriend. Banokuthi mabengena esigodlweni uthola ukuthi angithi wena umboni ngemehlo enyama. Mina ngiyambona ngamehlo kamoya. Uthola lento iyakulandela. Ngithi mina yayibo yini lo ngena naye. Athi yina ngiyibona imkhulu. Kanti iyona lento bese ngiyayithinta ngithi yazi wena unenkinga yokuthi avela khala umuntu athi yona into vele eyona eyinkinga. So lo Tikoloshi uwona ofika ube nesikhwele sika boyfriend noma sika girlfriend ebese uyayicosha kwesinye isikhathi imali usuyibambile ulenzile itender uphethe 2.5 million manje awazi ukuthi wenzeni uvele nje imali uyisebenzise ngendlela ongayiqondanga uvele uphapha mususele no 20,000 iyona lento ikuphucile wasetshenzisa insila zakho zathatha ithwebulile imali yonke. But ke okuhle ukuthi ingalapheka mawu yakubelaphi bendabuko aba right. Yes, ingalapheka then lo mbuzo wakho uthi uyenzeka yini ukuthi umuntu ukuthi umaqondana wami lo hayi akekho umuntu okwazi ukubona ukuthi umaqondana lo. There is no such thing uNkulunkulu wazi leyo nto.
yes ukuthi muphi umuntu odalelwe wena hayi ayikho lento manje ngiyazi ufuna uku-add la ukhetheleza ukukhuluma indaba yokuthi kusuke kuyisilwane kudokoloshe kwesinye isikhathi sohlaza kuyenzeka uthola ukuthi mhlawumbe wesifazane wembethwa amakhehla kakhulu kwesinye isikhathi uthola ukuthi owesilisa nawo umbethwa izalukwazi lowo muntu wesifazane umembethwa amakhehla sohlaza makuzosondela insizwa kuyena hayi ngenhloso yokuthi zizokwakha ngendlela kuyiyona zizomchitha vele kuyenzeka kube isilwane kwesinye isikhathi uthola ukuthi lo muntu umbethwa amakhehla awafuni ukuthi kuze abantu abazojola kodwa kufuna kuze abantu abazonobola izinto zihambe kahle so kule case ke usumkhombileke umuntu okuthakathayo ukuthi ubani ongithakathayo nongenzela ini kanti izinto ezibhekene nawe nje kufanele ukuthi uyibhekele abantu sohlaza ababonayo isikhathi esiningi engibaziyo ke mina abashaya eceleni basuke bezokutshela into ekuyona mawukuthi khona intikolosho hamba nawo uthakathiwe kuzabe kuyikona lapho bese bayakusiza alright sinomlekeleli mbanjwa sibe nodokotela uKhethelezi inumber 0861 596 596 Stenga anonymous Baba sohlaza kuhamba kahle hayi kuhamba kahle hey wangibiza kamnandi kwathi osololo ngiyabingelela lapha e-studio nehambeli zakho nginento lana engihluphayo sohlaza I am business minded kakhulu kusukela nje unyaka uphelile usuya ngasekupheleni nginalento ibilokhu ithi ongathi ngingaye emanzini amaningi noma ngathola nje umuntu ongangise emanzini amaningi so angazi noma izinto zami zihamba kancane ngoba kufanele ngidlule kwi-process leyo noma ingoba kuyinto nje general ekufanele yenzeke so when you say izinto zami zihamba kancane explain that to us I have ama proposals that I have but angiwathola ama response nginomuntu that engamnikeza a huge amount of imali ngithi akangenzele izinto lezi ama documents but there's not even one document ekhona ngakumina yabona kodwa uma ngikhuluma abantu ebantwini that abaqondile ekuthenini ngingakhuluma nabo benginikeze i-response e-right bayayithatha beyamukele ngezandla ezivulelekile but amaphepha awekho awenzeki kodwa imali kade ngayikhipha mhlawumbe kuyophela u6 months manje imali ngayikhipha for lawo ma documents lawo okay ezoqhubeka nestory sakho la ngibona inyanga lana iba restless nje ubona uma umuntu encinzwa something eingqeni uyanyakaza sure but idlozi lakho likuthandile yezwa yebo ngelinye ilanga hamba inhlanhla yakho yasemanzini umbathwe ogogo bakho basemanzini unfortunately asizwana ngabe uyazwana nami ngithi ngulo muntu ohlale yokhuleka emanzini hamba bhuti uyangizwa ukuthi ngithini kune document noma ngithi kunomsebenzi okugejile wena bekumhla ka22 September ngonyaka odlulile ugejwe imali enzima kakhulu unedlozi ohamba nalo kodwa inkingalo mase kufanele lithola imali enkulu liyasaba hamba olanda logogo emanzini bhuti uma uyongena emanzini uthenga umNazaretha wasephakameni omhlophe uyangizwa ukuthi ngithini ungene ngawo mawuqeda ngena ngalomNazaretha ube usufaka ngaphansi kamatrasi wakho yobulala nawe ebusuku ngiqedile amen ngiyabonga thank you siyabonga nathi indaba eGagasini 0861 596 596 thuthukana mntu basabona njani Mthiyane sikhona mfowethu sikhona kunjani kwena hayi sikhona ngibikelela uNtomantomane noBambandla amen ba hayi ake ngiqale nje ngithola ubufakazi lapha ngentomantomane ukuthi hayi impela ethi yafike imithi woza usuke emsakazweni isuke impela izokushayela mahala ngempela ngiyabonga kodwa umbuzo wami ulelela cha yona inhlahla nginayo impela ngoba nakho ngikwazile ngene emsakazweni abanye bengakwazana yes inkinga iyavuleka ivale kuyafika yona imali kodwa hayi bese futhi hayi isebenza ngendlela engaqondakalanga ngiyafisa ukwazi ukuthi ngabe kufanele kuphi ngempela manje okay so ukushuthi ikhona lokho esikhuluma ngakho kuvaleka kwezinto mbanjwa ngicela udokotela uthathe sohlaza alright ngoba vele wena uvala lezi zinto okay futhi wami yebo usuke wafika ukukhehleleza ngithi yebo ngicabanga ukuthi sahleba singeke sesihlebe emsakazweni ukuthi hamba ufuna inani ubuye kimi ngithi
ya noma ucina ungasho ukuthi ngoba wakutholile wathi angiyokulungisa ikwalunga buya kimi ke bhuti makuthi wakulungisa kwalunga lokho esayidini lakho buya ke ngipress button lami ke manje ngiqhubeke nezinto zami angifuni imali yakho akunakeka ufinde ngisho ukuthi size ikhona into kuzonyaka ngiphethe kunyaka lo sure okay ematshwaleni masiwesidakiwe sikhuluma noma yini esishoyo and ukuthi ugibela itekisi nje kuvele kube khona umuntu Mr Know It All asho yonke into ayenze be simple now if kuthi umuntu ufuna ukuyi clean ayihlanze njengoba nisho nje kuthena izinto ayisimhambele kahle but uthola ukuthi ukwispace sabantu abangemnyama njengawe amandla lo muthi asebenza yini kwabanye abantu ngizokwenza example nje for instance sengenze lo msebenzi for 5 years ngifuna ipromotion manje abantu baqashwa makuvela senior position but mina ngingayitholi but my boss is umlungu so ngizomiyela ekhehlelezi ke mina ngifike ngiphatha imithi ngenze inani izoba nayo effect yini ngoba phela kuyena umuntu omnyama lo okay iyasebenza kunezinto inyanga ezithekhehlelezi mani lapha eGagasini kufanele nihambe up to this mileage ningangeni because angeke sikhipha ama ingredients wethu ukuthi umuthi siuthaka kanje kodwa what I will tell you is kuya ngokuthi sithake kanjani ningayizwa kabi abantu bangazwa kabi bese bethi ukhehleleza ama body parts no ayisebenzi awukumuntu osebenza ngalo tell you the truth that was yona vele into efike emcabango right iyasebenza example uthatha izibi zika boss wakho zase officeini lakhe mangishanyela ngithi shanyela lezo zibi uyilethelana angithi phela uboss wakho omlungu thathe lento le ngiyisebenze akufanele sesikhipha ama ingredients senza ikhaya well fortunately unfortunately manje anginayo boss omlungu ekseni nje bese ngizobe sengikhona office layo ushanyele ngokusheshisa ulethelana mhlawumbe ngingazama yona le nyama sure so kushuthi iclient kumele mayifika kumelaphi ichaza ukuthi uboss wami unje actually mawuyohlola akufanele mawufika umtelo kwethu uze ngento elahlekile noma ngana bazokutshela babuya kukhehlelezi maybe nawe wabona esontweni ukuthi angilonge ngikubuza mina ngicaphuna umuntu ngimbeke lapha ngisho inkinga yakho ilana la so akufanele umchazele fanele akuchazele ukuthi iboss yakho umuntu umlungu noma India noma umuntu omnyama noma ikhaladi igama lakhe ubani bese uyabona ukuthi hayi ngifike kwakhehlelezi la hayi akudlala. Right? No, well, I hope upendulekile. Okay, sure. Sayithatha anonymous ngizoya kuma voice notes nje ngikudala nama comments ku Facebook angwazibile ku page lesi Indaba with Alex. Yeah, awucomment ke ngale response ka Khehlelezi ukuthi boss yakho inhlobo yini Sure. Anonymous number T. Yebo Mr Alex apila. Sure. Kombe manje seni Alfred Duma now. Yes, sisi Alfred Duma man. Sure, aziyeke futhi. Ngiyabingelela lapho abendumandumani nobamba. Amen ba. Hey bhuti mina ngiyasebenza futhi ngibona ngisebenza kahle ngiyahola kodwa imali nje iyanyamalala. Ngibe nenkinga nangapha kwezothanda inkinga nje angisazi ngizenza njani. Ngibe nebusiness elikhona enginokulenza la ekhaya li on and off kodwa ama customer khona kodwa ngibone selwile. Ubhuti uzothola ukuthi ake ngisho kanjalo ngingasho ukuthi uzothola ukuthi bhuti uma wakho kukhona isisu esaphuphuma before kuzalwe wena uthema uzalwa wena wase lengane eyayilama wena yahlala kuwena lengane kufanele uyigeze wena uma amandla ngekho kumama igeze ngoba yonke into yenzayo iphucwa iyona wenzela yona uyangizwa ukuthi ngithini that is why uthi yes imali ngiyayiphatha but ngicine ngingaboni ukuthi iphelelepi ingane umama kwaba nenkinga kumama ngisho angifuniseli manje ngiqonde ngqo asisafuniseli sengiqonde ngqo manje yinto eyenzeka icala lelaba likama wakho uma wakho wangayilungisa lenkinga ngicela uyisukumeleke wena lenkinga wenzele ibani ebese mawuqeda kuqamba lengane ubususuka lapho ubone ukuthi izinto ziyohamba kanjani ungawusebenzisa umuthi uyosebenzisa umuthi ekugcineni. Okay, shame indoda yaphelelwa mase kufisela Inhlanhla anonymous la ku email ngihlale ngiyohlola kuthiwe nginomuntu osemanzini manje kuthiwa that will unlock into zami ngicela ukubuza la ukuthi ngilungise kanjani ngoba futhi kuthiwa ngizelwe ngembethe ngathi ngiyiwele. Okay,
ngike ngayisho futhi bhuti Alex leyo ngizoyiphuthu manje abantu bangabothatha lento okuthiwa wazalwa embethe naye wazalwa embethe unama leyo nto kufanele kube into econfirma futhi nawe uyibona ukuthi inama signs ngisho naze izibonakaliso zami ebusuku ziyakhuluma vele abantu abaningi bazalwa bembethe but not everyone wazalwa embethe but makuthi ngempela injalo kunesiko lakho okufanele ukuthi lenziwe kudlule kulona. All right, sure. Asathe nangu umlaleli kade emile ku voice note. Gagasi, hello, sabona? Gagasi. Oh, okay. Gagasi. Your voice note akekho ready. Okay. Sure, it's 4 minutes to. Let's touch another one. Okay. Sure. Umbuzo ku Twitter. Ndomandumane. Ngibuya ke no Dr. K cha uyashaya. Ngisafisa ukubuyela inkinga yami ucash ukahlangani kahle. All right. Dango ke angixolele ngiyabiza Nkosi yami ngoba nami meeting ngiyihambela. Bebedla uChristmas bengingekho ngiyofuna imini. That is why imali ngiyibiza ngegama. All right. So mawuzoba necala ke uzovela mhlambe uzoba ne DC or uvela enkantolo I meeting akwazi yini ukuthi ikhanyisele outcome ishintshe nje kube kubonakala ukuthi hey but ufakazi bekuza la ubala lolo bakhona ombatha bakhona obabumnyadi sikhona nathi zikhona izinyanga ezingakaze zifike egagasini ezi strong ngithi mina abantu abaphume baye kuzona bakhona abalaphi bendabuko amacala into zethu. Sure. Right, sesiphetha ke mlamuli sorry lamlekeleli esenguphiga manje ulamlela abantu abasuke becela usizo kanye ke lezitha zabo khathini sesigoqa nje ungasipha ama number zakho Sohlaza ngiyimpunga yesintu ngingafinqa nje kokufishana abantu abake bahambe bayimsamo bafike bamise umuntu afika athi ngiyacela nina bokhokho bami nogogo bami ningikhanyisele lokho ngikufisa ukwenzeka uma nikwenzile ngobuya ngize ngizonibonga ngento enhle phakathi kwekhaya manje bakhuluma lapho kuphi emakhandleleni o nje emsamo Sohlaza empepheni uzokhuluma nalowo umuntu omnikazi wempepho amshisela impepho nje mesuka ekhaya athi mzukwane nangenzela into ethile ngofika phakathi kwekhaya ngizonipha ukudla. Yebo. Impunga yesintu kwesohlaza iyatholakala einkundleni zonke zokuxhumana impunga yesintu yalapha ku YouTube abahambe baye khona abantu ku channel yami impunga yesintu inombolo engitholakala kuyona 079 281 6849. Sibonga kakhulu author researcher and expert yesintu umlekeleli mbanjwa Dr. Kahlelezi ake mina sengine YouTube channel yami laphana Siyaviva TV adlisa lama YouTube channel Siyaviva TV and then Facebook page yami nyanga yodumo mzo inamba zami 071 570 3603 067 139 6486 engiyacela abantu mabefona bangabalwisi abasizi bami mina ngihlale ngisesigodlweni bazobanika ama direction ngesonto njalo ngisiza mahala esontweni mhla ka 7 March uzobe gcotsha ukhehlelezi as iArchbishop so Archbishop Evereleme emahlabathini shuthi njengamanje ususezingeni lika Desmond Tutu na impela that's the only kuyangiphoqa imisebenzi yami yangivumela manje sure dothi kubonge director kakhulu impela uprincipal. All right asibonge undomandumane udokotela ukhetheleze kade nathi namhlanje kanye ke nomlekeleli mbanjwa sibeka lana ke indaba yethu namhlanje siyabonga kakhulu ngeke sazi zonke ezinye izinto so singayimukela nayo suggestions advice yonke feedback even nala ubona khona ukuthi engathi inqolo siyaphuma esitimeleni by all means anytime feel free to engage us kuma platforms awesinawo ungabhala even email indaba@gagasi995.co.za and lolu hlelo uzothola ivideo yalo ku Gagasi YouTube channel yethu and na ku Gagasi ama podcast kwi app Gagasi FM and ungaqala ke ubheke nama comments kuma shows ezayo. All right, kusasa sikhuluma isex no Dr. Mthembu. Indaba was produced by Mr. Mfundo Mabaso, mina ngokomthiyane uAlex Gama. God bless you. Special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Indaba. Talking my business is Zesintu. Nazo zonke indaba zabasha.